Ngiyayibingelela emagumbini amanomhlaba. UDlamini oseMpumalanga Umthandazi. Mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe into ezakhoma zivuleke ziqhinye doors are open. Ukuhlola kuyamsiza umuntu ukuba azi ukuthi impilo yakhe ime kuphi mbukelo khona ekhaya. Mawuhlola usufuthola indlela eya phambili ukuthi njengoba into zakho zingakhanyi kuvimbe kuphi. Ikuphi okubo okuzayo ukulungisa kungaze kwenzeka. Impilo yakho ivelekile noma impilo yakho isebungozini. Ingakona umuntu uhlale uhambe uyohlola lungisa impilo yakho uzibheke mbukelo khona ekhaya. Ungagxeka abantu, ungayibukeli futhi phansi. Kumqoqo wenza ngani ngempilo yakho mbukelo khona ekhaya. Kanti vele impilo iyafana nemoto. Impilo ayidingi service mbukelo khona ekhaya. Ayidingi service kakhulu impilo ngoba siphila ezweni labantu abehlukahlukene. Hello wenza kwakhe, hello wenza kwakhe. So zigcize kubamba into eyibhedako, into ezomhlaba, uyimoya emibi, uyimoya emashwa, imoya ezipoliyane kwehlukahlukene mbukelo khona ekhaya. Sithi manje emakhaya ebusuka sikhonkulala, nezilwane, nebutikoloshe, into ezimbe ezibhedako, into ezibuthakathaka, akuzi kahle mbukelo khona ekhaya. So ke impilo yakho yadinga ukuthi uyihlole mangumuntu ukuze kulunga izinto. Ukuhlola ke uyalapho inhliziyo yakho ikhoyela khona, ungeze kumina kanti awuthandi, awukholwa kumina. Whatever eyenzeke empilweni yakho mbukelo khona ayidinga ukuthi uyihlole. Umshado, uyalotsholwa, ufuna kwakho umuzi. Kuningi engakubala mbukelo khona ekhaya ngoba ingakuthi uthi umuntu sowuyawa emshadweni kuthiwe uvele wawa kwaphela ngaye. Akacinanga, akazange ahambe ufuna intelezi. Akayanga ukuhlola ukuthi lo msebenzi ufuna kwenza uzohamba kahle na. Makuzoba nezinkinga ngawulungisa kanjani ukuthi kube nethula lapho ngoba igceke belilungiswa lapho kuzoba nemisebenzi khona mbukelo khona ekhaya. Kumcwa ukuthi nawumuntu hlola impilo yakho uthi izohamba kanjani. Njengoba uyothenga umuntu uzohamba njani, njengoba ufuna ukwakha azokwenzakalani, njengoba manje uyovela ekhaya umuntu wesimame, njengoba manje uzolobola, njengoba uzoba nemishado. Bakhona ezibhedako zilungiswe mbukelo khona ekhaya. That's kwakuthiwa ukuhlola noma bekuthiwa ufuna uthola induku nashelene noma ke induku nozuku uhambe uyova impilo mbukelo khona ekhaya. Impilo iyabhekwa, impilo elandela iNkosi inibusise.